Kunabafana abakhona njengamanje igame yabo enkulu ezweni. Phethe maskandi ukumthandeni noKhuzani nabanye abaculi abacula kahle eNingizimu Afrika. Bonke laba bafana zingane zami zonke lezo. Ingane zami zonke lezo ikhuliswe yimina futhi nento abayiyo yakhandwa yimi. Endleleni ke vele ngeke ngabe khona amahams anza wethu. Inkinga izoba khona. Kodwa ke into ebalekile hiyo leyo ukuthi angikwazi ukuvuma mina kusuka ishiphi ipende pavement zizobulala maskandi. Lento engangiyikhuluma nje lapha ngithuka labo bafana umcineka nalofana kwamaphumulo wakwaNgcobo. Ngibafuse egisa lapha ngibabiza ngezinja namanje ngiyaphinda bayizinja. Ngoba lento abayenzayo ukubulala maskandi. Akwazi ukhetha iphela emasini ngemaskandi. Never, I'll never allow that. Ngamane ngiyife qala kunoma mina engavumela leyo nto leyo, never. Ngoba yona lento leyo ebalekile. 2 ngiphinde ngigcizelela udaba lokuthi ke babe kwafanele bekwenza ukuthi bavimba abaculi kuyokumukela umthandeni lapha workshop kwaku-wrong lokho. Futhi akumele kukhethwe abaculi uma kufanele bele. Ngijabulile nje ukuthi ngizokuthi uDumahle uzobe khona lapha eCarlsfontein. Kuyinto enhle lokho. Nawe abaculi ngathi bangaba khona. Lo mfana wamaphumulo uthi ugehlisele leconsi ngoba siyamazi usasiphupukwana. Sesiya-understanda isilinyana yakhe. Yehlisa kubulima bakho qasha abaculi lamafike baqasha. Kodwa ungayenzi lento yokuthi ubakhove ingane uyikhove iphalish. Wenza izinto uzenza based on indlala, controlling ingane ngoba ilambile. Ngoba ngisho imsamo yazi ngeke ivume leyo nto. No wakho umsamo ngeke uyivume leyo nto ucontrol umuntu based on ukuthi wena ulambile. Now the pendo pavement nje ngeke uyivume leyo nto leyo. I wrong kakhulu lento leyo oyenzayo. Mina ngikukhonze kabi mfowethu. Uyakwazi lokho.